Rasta kudlisiwe la ngesembambatha wena futhi kanti Ayanda nethandana wawufaka kanjani umuthi Ayanda ngibuze nje noba futhi ukufaka komuthi wami 6-8 sidlulele ngisho na 6 asikho nesidingo sokuthi ngisho wamdisa kanjani Ayanda right thina Ayanda wamdisa ngani mnezi ithuba ayichaze le ndaba wamdisa kanjani Ayanda please chaza batshele mama uzedla kwefike nenyama lenhloko Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la umndeni wala ekhaya kwathiwa Longstar Black Life ake nisondele nezinkinga zomndeni. Ngathi kunenkinga la ekhaya. Sawubona njani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila. Sacela ubingelela babukeli beBlack Life TV uzisho igama. Oh sanibonani babukeli igama lami nguThabo ngwasikhakhane sibongo. Thabo wasikhakhane. So ikasikhakhane la ekhaya. Yebo kasikhakhane. Okay Thabo usimemile la ekhaya. Inkinga zomndeni sasabela ukusho ukuthi khona inkinga ekhona iqala phi inkinga inkinga iphakathi kwami kahle kahle nomfowethu nomuntu engizwana naye iqala khona inkinga ya isimo eyangisithuli kahle ngendlela ekwenzeka ngayo ke since nje ngumuntu ohlale khona la ekhaya ongasebenzi futhi ngibona ukuphatheka ngingasekho kahle nezinto nokusondelana kwakhe nomfowethu because basebenza bobabili so isikhathi esiningi usehlale naye angisakwazi nje ukuthola isikhathi naye awusakwazi ukuthola isikhathi naye izinto eziningi asiqaleni lana hlangana kanjani nomuntu wakho azagcina futhi esehlala la ekhaya kusho ukuthi nje wayesuka le emakhaya efike nje njengomuntu ozoqasha so ngathi ngoba ikhona indawo ngangikhulume naye vele umfowethu naye wayengivumelele ukuthi singahlala so ngathi kunokuthi mhlawumbe lokhu rent into enjalo ngoba nami ngibuye ngingakwazi ukumsiza ngoba ngibuye ngithola amatohana amancane ngikwazi ukuthi ngimlekelele kwesinye isikhathi. So manje ke wasubona ukuthi usisi Mthathu uzombeka la ekhaya. Yebo. Wena uyasebenza? Wamanje amatoha asavalekile angisebenzi. So umthatha kanjani umuntu azohlala nawe ungasebenzi? Ngangithembe wona lama tohana amanye njengomuntu ke naye ubuye bambeke kwakuthi ngoba ngenzela ukuthi mhlawumbe imali yakhe enyekwazi ukwenza idingo ezinye zakhe ngalokho mhlawumbe ifaka kuma stand yabo into enjalo. Okay. So asiqaleni lana kubhuti wakho ke manje kubhuti wakho umuntu onjani? Umfowethu kahle kahle umuntu nje alright ungenankinga oyiphilelayo nje siyazwana umuntu oyikhulumelayo open kodwa manje sekukhona phela lokho kushintsho sekukhona nami ngingasakutholi kahle ungasaku-understand ngisamtholi kahle so ungasho ukuthi ubhuti wakho umuntu ongamfela kahle kahle kunjalo impela ngaphela igazi ngeke impela ungalifeli okay so ubhuti wakho wafila kanjani ukuthi manje usuletha umuntu esifazana ade ilo ngizothi emzini weinsizwa ngizosho ukuthi kahle kahle umuntu esasibonisene naye ngamchazela isimo kusho ukuthi ke wasamukela naye kwangaba nankinga futhi yabona bayazwana yena manje sengibona sekunokudlulela ngingasikwazi kuqala sokuba nenkinga manje ngiyibona kodwa nje waya umuntu omamukelayo ongenankinga yena uyahlala nomuntu wakhe la ekhaya akahlali naye futhi sekunesikhathi ngagcina ukumbona nomuntu kodwa ke bengimuzwe ekhuluma indaba zokulobola yonke leyo nto ukuthi usafuna ukuyovela yonke leyo nto kodwa angikaze ngibone umuntu eqinisweni. Okay ngikuzwe lana ukhuluma ngokuthi ke na ubona izimo seyishintsha isimo besinjani eqaleni compared to manje like ungasusineza isithombe ukuthi eqaleni bekunjani and then uphinde usinike ukuthi ke na sekunjani manje ekuqaleni bethi mangabe mhlambe ake nje umuntu wami mangabe ebuya emsebenzini ngoba yena uyatoha ube kade ebuya sihlale nje kahle sonke mhlambe masibuka iTV sibuye iTV ngalesikhathi futhi ube umuntu osheshe uyilalela yabo kodwa nje manje usekhonza iTV yonke le nto iTV mina ayikho la ekamereni lami iTV ke ekamereni la kumfowethu sokuthi bayohlala kuze kube sebusuku ngimbuza ukuthi why ngoba nalo umuntu uyasebenza yini yenza ukuthi manje uziyohlala umphazamise wena everyday ubuka iTV into eyiphele ebusuku kanjani ngoba umuntu wesilisa naye fanele umnikeze phela ispace sakhe yabo le nto iMathabo uyangilahla ke la iTV ihlala ekamereni lomfowenu why ingekho la i-sitting room yayikhona okusho ukuthi ke yafa wathenga enye ke wayifaka ekamereni lakhe ke encane because kusho ukuthi umuntu nami ngitshe mhlawumbe ngoba
uthanda nebhola khona angena nasebusuku mhlawumbe usuke enzela ukuthi ebuke ibhola ebusuku angazi nami-ke. So manje ungitshela ukuthi uyeka umuntu wakho ayohlala ekamereni nomfowenu kubuka i-TV kuze kuyophela late? Ya khona phela ngokuthi umfowethu ngiyamthemba igazi lami and phila kwabo bese ngibona sekuthi sinobhuti kodwa ayi sekudlulele kakhulu manje yabo angisathi. Ima-ke awungibeke la isithombeni mawukuthi bayohlala ekamereni babuka i-TV, awungiphe nje approximately bahlala isikhathi esingakanani, abuye nina azolala, nina niba intimate yini mawukuthi usebuya kumfowenu? Eyi iyo phela yonke lento enza ukuthi mhlawumbe ngigcine nami ngize ngibhalela la kulolu hlelo ngoba isikhathi esiningi mayibuya khona mangithi mhlawumbe ngifuna inkonzo zasekamerweni uba umuntu enokhathele ufuna ukulala ngibuza ukuthi kanjani ngoba phela bekufanele ngabe wena ubuye waphumula kodwa ngibona ukuthi ayi akayingeni leyo nto leyo yabo. So uhlala isikhathi esingakanani ekamereni lamfowenu? Kunalezi iy'toro othothi ingena mhlawumbe ngabo past 8 ezinye iphele ngo-9 ethi hhayi buye wabukela nokunye yabo manje kuba isikhathi eside mhlawumbe uyaphela u-2 hours. Yaphela u-2 hours. Yaphela. So wena awuhlofi ingane-ke nawe-ke phela uyohlala nabo ngoba phela ikamera lamfowenu. And enye into engixakayo ukuthi umfowenu kanti akanayo yini umuntu wesifazane yena empilweni yakhe? Eyi yena uketha unaye ngoba esho ukuthi ufuna nokuvela impela uyasho ukuthi uyayibeka imali ufuna ukuyovela. Lokho kokuthi mhlawumbe ngiyobuka i-TV angisiwo umuntu oyikhonzile isikhathi esiningi. Yabo ngumuntu nje isikhathi esiningi ngobuye eyikhonzela ukuyihlalela yedwa isikhathi esiningi angikhonzile yabo. Ngiyayibuka-ke kwesinye isikhathi-ke kodwa nje hhayi angijwayele. Awujwayele. So umuntu wakho yena ufila kanjani ngokuthi wena awusebenzi, umfowenu uyasebenza naye ukavuka ayobamba amatoho wena uhlele ekhaya? Eyi uke ngingabonisi phela ukuba nenkinga noma phela-ke kuyenzeka kwesinye isikhathi mhlawumbe khona iy'ngxabano ebakhona njengabantu-ke kodwa uthole ukuthi into nje ezodlula yabo engasitiki kuyona but akayifaki kakhulu emqondweni. Uyayathini ngoba uthi kuye kube khona ingxabano? Ya ukesho phela ethi nawe awufuni ukuzama yonke leyo nto leyo ngimtshela cha ukuzama ngiyazama inkinga umsebenzi ayiveli phela njalo because esikhathini samanje bafuna i-experience emsebenzini eminingi bafuna i-certificate yonke leyo nto so ngimtshela ukuthi nami njengoba ngingena-certificate ingenalutho kuba nzinyana yabo. So ukuzame-ke kodwa? Ya ngike ngizame uthola lawo ma-part time job nje isikhathi esiningi kodwa nje ngike ngizame khona. Okay, uba igama labhuti wakho? Isikhathi esiningi bambiza ngoRasta kodwa-ke Bambiza ngoRasta? Okay, so uRasta sizomlanda. Yeah. Umchazele indlela ofila ngayo ukuthi ubuka i-TV nomuntu wakho kuze kuyoshaya iy'ntatha. Hayi. And mase efika ngala kuwena. But before simbize usuke wayi-addressa le issue naye umtshela ukuthi awumfethu Rasta. Lento le uyenzayo ayihlasiseki mina. Angiyizwa kahle. Bengingakaze kahle ngikhulume. Umyekelani ngoba phela umfowenu. Angithi uthe umuntu ongamfela le. Ya ngingamfela ukuthi kwesinye isikhathi ngathi into ungayikhuluma kukhona mhlawumbe omunye umuntu eceleni yabo loo nto nikwazi ukuthi niyikhulume ngoba angiyazi ingxabano mhlawumbe engaba khona noma ukuthi uzothatha siphi isinqumo senze mhlawumbe nami ngoba ngihlala khona so ngifuna naye ukuthi ekwazi ukuthi eyikhulumele nami ngiyikhulumele wonke umuntu ethola isikhathi ukuthi ekwazi ukuthi sibonisane ngendlela ngoba enye into uma ngabe nizoyikhuluma nibabili mhlawumbe kuzosuke kuphakama amaphaphu gcine ingavelanga isolution yenu. So ngingasho ukuthi-ke nawe uyi-address lento ngoba usakuzokuxosha la ekhaya. No ngibalekela ingxabano ukuthi ingafiki mhlawumbe ekutheni gcina sekuyiwa nase emandleni phela uyazi nayo into efaka umuntu wesifazane sesikhathi gcina. What if uxatshanwa today? Kodwa ngicela mhlawumbe uzokuhlonipha ukuthi khona abanye abantu. Khona abanye abantu. Okay, sizomlanda uRasta. Ngikuneza ithuba lokuthi kena umtshele naye ayiphendulela ukuthi lento le uyivuma kanjani. Yeah. Ngoba at the end of the day I don't think ukuthi kena ku right ukuthi aspend isikhathi nomfazi wakho. Yeah, baze bahlala emakamereni babuka TV kuze kuyophela isikhathi. So when equality time nje uyigcineni nomuntu wakho? Sekunesikhathi kuyenzeka mhlawumbe ngalelo la kodwa sekunesikhathi mhlawumbe usuphelile 3 months 3 months usuphelile. Kodwa uhleze esekamereni lamfowenu? Uhlale khona phela ebuye-ke sezoyilalela ebuye sekhathele yonke nami lento sengathi. Ukhathaza ukubuka TV? Uthi phela umsebenzi mayesho kodwa i-TV uyayibuka akakhathali yona ngazi kahle yona into engidida ngempela nami. Ngiyezwela ababukeli be-Black Life TV asimlanda uRasta simazise ngalolu daba sibone ukuthi yena uzothini ngalo mhlambe yena ubwangelinyiso kodwa asimuze ukuthi uzothini asimlanda uRasta.
Ake sesibuyile babukeli be-Black Life, simlandile uRasta. Sawubona Rasta. Yebo njani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Igama lami nguLungstar wa Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. So ila kwenziwa khona inhlambuluko mawukuthi umndeni nenkinga. So simenye ubhuti wakho la uThabo. Wathi ucela sisondele khona afisa ukuyidingida nawe. Ngizomneza ithuba nje akhulume. Ngakhuluma. Bafo uyaphila. Yeah, mfethu. Hayi nami ngiyaphila mfethu. La bafo ungadinwa bafo kahle la ngibhalele lalo uhlelo la eBlack Life usisilongo ngibe ngicela ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi sizobonisana ngezinye zezinkinga engiyibonayo lapha ekhaya engihambi kahle. Since lokuhlala ngihlala ke nawe no Aya umngami lokuhlala naye kahle. So into engithusayo mfethu kulezi insuku sengibone sesondele kakhulu yabo wena manje nami ngiyayibuza ukuthi wena mhlambe ngalokho kwenzakalayo uthula uthini noma mhlambe wena ukuphatha kanjani akahle angiqondi ukuthi yini enzakala ngoba usenokuhamba ebusuku eze ekamerweni lakhe ethi uzobuka iTV ebuye mhlambe kuze kuzoshaya 11 ebuka iTV yabo. So manje ekugcineni indlela esenisondelene ngayo mina angisathuli ukuthi kwenzakalani ngempela ukuthi wena kahle ngoba uwena na usebenza usitholini mhlambe isikhathi ukuthi umtshele ukuthi ufuna ukulala into enjalo siniswe nihleli kanjani kwenzakalani ngoba phela niyasebenza nobabili ukuthi niswe ngeze uvuka angitholi kahle. Hayi bafu ngidida ngitholi. Kwakhona bengisadidwa ukubona abantu na ngifika nje ukuthi sekwenze njani cha ngisayibuza. Bafuze ngihlale nawe isikhathi singaka nje mfethu awukwazi ukuthi ungakhuluma nami indaba yethu nje ukhulume nami nje sizodwa. Laba bantu bafuna ngahlahle ngihloniphile nje kodwa understand. Ake ngiqale la mfethu. Ezinye izinto ayifuni ukuthi mhlambe sibonisane sona sisobabili yabo. Ngathi ngakho mhlambe omunye umuntu ozokwazi ukuthi mhlambe esiguide ekutheni mhlambe yini mhlambe kumele sithathe siphi isinqumo kwenzakaleni ngoba into ebengibalekela mhlambe ingxabano singagcini kuba khona uxabana kuba khona ukwebhana ngoba la hayi ngoba mhlambe ngithi khona engizokusola ngakho noma kuthini phela bengifuna ukuthola le mbuzo ukwazi ukungiphendula ngoba nami udaba lo bengilibikile wasebethi yabe ngakwazi ukungilandela wena ukuthi mhlambe ngibuza wena ngqo ngoba bengifuna nami isisombululo senkinga enginayo. Mana mfethu awusho wena sengaze kulandwa abantu ngihlala nawe la endlini ngoba ngisho noma sixabana uyazi ukuthi siyaxabana indaba yethu siyilungisa. Yini lesubungozi engaka ukuthi ubonise engayenza kwena? Cha, angisho bafuthi khona into ongayenza. Inkinga lokhu kujule kakhulu ngoba kuthinta umuntu enginobudlelwane naye, yabo. Bayaqona ukutshela ukuthi ngijola nomuntu wakho kanje. Kahle lokho into ebengifisa ukuyibuza ngiyithole. Angani noma mhlambe wena sekuyindlela ongiphendula ngayo le mina bengifisa ukuyithola ngiyibuze ngoba ngibuza kwenthi kahle awunayo wena indlela mhlambe ukuthi egudluke eduze kwakho ukuthi mhlambe engafiki ebusuku ebuka ama-TV ebusuku uyazi ukuthi uhlala nami unomuntu wakhe ekamerweni yabo. Ake senze lento ibelula uzongixolela my sister umfowethu ngihlala naye la. Umfowethu akasebenzi ngiyasebenza. Anginankinga ngiyabondla bobabili intombi yakhe. Into yokuqala nje umfowethu wangisukela wangitshela ukuthi unomuntu amthandayo. Okay. Ucela ukuthi sizohlala naye la. Ile ndle sihlala kuyona le iRDP house le sikuyona njengamanje. Okay, eyaba. Yasekhaya kahle. Yasekhaya. Okay. Then sisele naye. Okay. Yena so ngokuthi mina ngoba ngiyadokoza ke asilahlani vele kahle. Ngiyaqinisile. So sibambisana ngalo ndlela. Unekamera lakhe, nekamera lami. Ngesimo sokuthi TV la enduduzeni esinawo la endlini. Yafa ngine TV yami esekamerweni. Ukuthi ngibala ukuthi ngeke ngikhokhela iDS ngikhokhela amahala yabona at least ngiyayisebenzisa ngekamerweni. iTV wangayifaka ngani khona la e-sitting room? Inkinga iTV encane ngithanda ukubuka iTV kahle asembedeni umuntu obuye ekhathele emsebenzini isikhathi esiningi. Okay. Ngiyakhathala mase ngibuyile ke kuye ungisiza mhlawumbe mangisayirelaxele ngikwazi ukuyibuka. Khonzela nebhola ke mina ke ngibuye ngibuka nama team yabeja. Okay. Ntambama kuyenza ukuthi late ngibuka ama game aphesheya ngihlukahlukana. Okay. So iTV kahle ngabavumela ukuthi ngoba sisonke ndawonye bangakwazi ukuzobuka iTV ekamerweni lami. Bonke bobabili. Anginankinga. So ubafoko kumuntu ongayikhonzile iTV kahle. Sidalwa even noma sisakhula nje benakho lokho iTV benezona into zakhe. Mina nje bengikhonza iTV nje impela ngiyayihlalela. So kungcono ke mase ngibuyile ngiyazi ukuthi sengiphumile ngaso sikhathi. Umuntu wakhe kodwa uze ngivume eqaleni ukuthi azohlala. Ngavuma ukuthi ngoba unekamera lakhe nginekamera lami ngangingabona ezosiphazamisa ngokuthi umfowethu ke ngiyameseka ngavuma
beza bazohlala nje futhi waqala wahlala isonto elilodwa okokuqala then hayi ngabona ukuthi ba right nentombazane nami ngayibona intombazane right ikhululekele noma sometimes kuyiphuzeleke ngaleso sikhathi bicele esibare abantu ngicela bengibathengele kwesinye isikhathi nje abantu engibajabulisa nginankinga nabo yeah so angazi kahle kahle ukuthi umlungisi kahle kahle usithelisa kodwa ke umfowethu uyangithusa namhlanje ngoba siyakwazi ukuxhumana sisodwa leyo nto wayicela kumina ngabumenzela ngumusa futhi ngakhululeka ngangasho ukuthi mhlambe ngaba nenkinga kanjani ngamvumela okay ngiyawuthenga ngiyawukhokhela amanzi akhokhelwa yimina anginankinga yonke into ngiyayenza kahle ngiyabantu sengimthatha njengosisi wami umncane lo ngimthatha njengobhuti wami ubafu njengoba ubhuti kezwakala ngokwami iyangithusa ke kodwa leyo mjolo wena usisi ngimkhonzile ngoba siyaphila nawe so bafo angazi yini wena okwayiso elekusonisa ukuthi ngoba phela uhlaleze into zeni ekamerweni enjwayelo mhlawumbe mebuka ke into ayibuka bese ngize ngilale nami sesekhona so bafo ngititwa le nto nje kahle kahle ngisatidekile kahle kahle usuchazile khona ngiyakuzwa kahle kahle qonda ungibuza ukuthi kahle kahle ngiyajola nomuntu wakho yiyo kahle kahle into wena mfethu engiqonda ukuyibuza ngoba lento bangathiwa ngithi thathe mhlambe nawe uyibuyisele kwelakhi side ubheke ukuthi mhlambe kube uwena ohlala nomuntu wena ungakuvumela lokuthi uyabuya umuntu wakhe emsebenzini uyohlala ekamerweni nomuntu kuze kushaye o11 ebusuku mayebuya lapho ubuye umuntu osewumuntu okhathele umuntu okhathele mina ngazi ukuthi mayebuya emsebenzini ubuye la akabuye ebuka iTV ebuye ebusuku yonke lento njengoba nawe uthi ubuye ukhathele nje mfowethu ngicabanga ukuthi mangabe usucela ukulala kuyena ngeke mhlambe ezinqabela ngokuthi mhlambe lawo ngabe usacrifice uhlale kuze kushaya u11 kanye naye yayibona mntaka baba ngiyayizwa mawusho kanjalo kodwa eqinisweni mntaka baba uyazi ukuthi usunesikhathi nawe wagcina ukungibona ngimuntu osifazane kodwa nginenkinga phela mfethu mhlambe mangase ngiyibeke ngalendlela ukuthi mhlambe nawe uyibukisisa uyindoda mfethu anginankinga so now uma uzokwazi ukuthi umuntu osifazane wakho ungakwazi ukumcontrola mfethu ngoba phela kuyenzeka kwesinye isikhathi naye abuya e-bathroom nje elinduzile ehambela nje mhlawumbe kuyenzeka wephinca thawula elinduzile nami okay usasho lawo ama details so manivalelene nibuka iTV until late hours nisuyenenzani kahle mangabuyele emumva nje benokuhlala kwesinye isikhathi kwenzeka uthola ukuthi sihlele mhlawumbe ngibeke umphedo wami unayicamela ethe kuba nkulu unyaka uthola manje senqina ngiyeza ukuthi kuyabanda uma kubanda mhlawumbe ngimcabangela ukuthi angeza azohlala eceleni kombhede ngoba warasta ufunani eceleni kwakho cha bengimthatha nje phela njengomntase lo nje vele behlale naye wena ulunguza ngani abantu uma bevelelene ekamereni uzothini ngoba ngisho ukuthi bengimthemba uthemba baphathi kwaphi bahlahle bengibathemba ubabili kodwa ngesimo manje indlela sekwenzeka ngayo ngiyabona ukuthi ngathi akusenje ngoba ngibuka okay nanike nani imcamelo and then my sister laphana khona umcamelo sokungiswa ngenzela ukuthi anethezeke kahle kodwa ke phela naye umuntu wesifazane phela ngomuntu wesilisa futhi bafu nami ngumuntu phela hayi ngiyaxolisa kodwa nami ngathuka lokho yenzeka mayihlalele nani uyabona ukhona ke la engazi ukuthi khona kahle kahle ngazi ngani kade nenkinga kanjani then wangichazela inkinga yini ngaleso sikhathi ngazama ke nje ukumduduza ngendlela ukuthi ke vele nangaleso sikhathi umduduza ngendlela kanjani wayekade efuna imali wayekade efuna imali esho ukuthi umntwana senze ubafu bephila ndawonye akasakwazi ngisho umenza ikhanda futhi akasamncoma nokumncoma uyabona eduzini so ngamnika leyo mali sayihlalela kanti ngalelo langa sihleli ubafu okade kuvele kunentuzana kunewayini engangibuye nalo ngithathe kumbe umlungwane emsebenzini so kade lokho ekuphuzela ke intuzeni nathi sabuye saphuza nani ubafu engathi wasuwaqinisa kakhulu kanti ngizobe sesihlala kakhulu thina sibone into emnandi futhi sigcina sibonda sobabili then ubafu ngiyaxolisa kwenzeka khona iphutha ke hayi mana bafu ukuphula nje ulimi angazi ukuthi unephutha langa kahle kahle kumina ngifuna ukizwa kahle into ungicacisele mfethu kahle ngendlela yabo ngamanje uyangidida mawuthi wena uyaxolisa vele mvume nje mfethu ngoba ngikhathele khona iqiniso mfethu into engiyibukayo kahle kahle angazi mfethu mina lo muntu osifazana ukuthi unani mfethu kodwa mfethu Yesu ngiyayithanda le yangane mfethu hayi Ngiyaqolisa mfethu ngizana ukuthi sesiqale kakhulu mfethu siphila ndawonye mfethu nangendlela nezinto indlela sibona ngayo nje sinokubona ngasolinye mfethu man
uthi unjani uyamthanda mfowethu angazi mfowethu kodwa eqinisweni khona ngiye ngijabulela ukuba seduze kwakhe. Ubona ngani ukuthi uyamthanda? Ngezwe mfowethu angazi mina serious yazi ngisho nginemali ngisho ngiholile nje kuwe ngathi ngamupha nje enye ingxenye yemali yami ngisongitholile. Kuye kwenzeke nje. Awusamthandi lo othwena ufuna ukuyomlobola usuthanda owami manje. Lo ufuna ukuyovela kubo kanti yena uthini ngaye? Ngeqiniso ukuthi mfethu ngiyaxolisa mfethu ngoba mfethu usuzwaphenya izinqa mfethu uzovela isihlama mfethu ngiyaxolisa mfethu. Hayibo. Kahle kahle lo muntu ebengilongikhuluma ngaye ngithi ngihambisa amalobolo ngizamhlanganisa amalobolo. Angazi noma yena kodwa nje uyena kahle kahle umuntu ebengikhuluma ngaye uyena umama wakho futhi. U-Ayanda. Uyena Ayanda impela ukhona nokhona nomunye uma wakho useyazi indaba le. Uma ka-Ayanda useyayazi le ndaba? Ngamchazela nje ukuthi anginankinga mina ukuthi ngingaphila no-Ayanda sakhe ima rasta akuyena umfowendo. Yebo mfowethu. So wena usugijime waya ka-Ayanda wafuna ukuthi-ke na ufuna ukuzocela ulobole khona wamshiya umfowenda? Is it because akasebenzi? Akukho kanjalo kodwa uyabona uyazi ukuthi inhliziyo ayiphakele kahle kahle. Sithe mase siphila sabonda kakhulu ngifuna ngabantu bafo naye noma kwesinye isikhathi noma naye iphuzile ngathi ubuya ngamnaka yayibona loo nto leyo ubafo ke ngiyaxolisa ukusho mhlawumbe lo mfowethu angithi wena uthi umfowethu angithi wena uthi umfowethu sakhula ephuzweni uthi umfowethu angithi ngumfowethu ma umfowethu yini ungabi naso isikhathi sokuthi mhlawumbe ungibize ungibonise njengomfowethu makhona la mhlawumbe engiphazama khona nginokuthi wena uthathe inqomo zokuthi ugcine usujola nomuntu engihlala naye azaye kuba yocela ukulobola. Inkinga bafuna lo muntu wesifazane mfethu aphunyuke la ekhaya mfethu ngoba ngiyabona wena mfethu uthi awuyimisela into oyenzayo ukuhlala nabangani bakho isikhathi esiningi laphana ubuye uzolala lo muntu uyena osiphekelayo lo uyena osisizayo mfethu. Ukubona nini wena ukuthi ngiyazi ukuthi imali yami isebenzele egcekeni mfethu kunoba iphuma. Thabo mina more worried ngawe. Awubona wena umfazi wakhe endlini esolotsholo umfowenu like uthi wena wakwaya kubo ngiyazi ngaye wakwaya wakhuluma nomama wakhe noma singazange sikhulume mhlawumbe kufike ekutheni wena kodwa usukhulume nomama wakhe? Yebo sakhuluma nomama wakhe ngoba waqala wamfonisa wabuza umama ukuthi lento engiyenzayo ngizoyimela yini ukuthi naye ingane yakhe ngathi isintshontshe inhliziyo ithanda mina njalo mayiseme ikweqa kanjani le ndaba uphuza ngani ngoba uthi awusebenzi? Okusho phela yilezi indaba abayikhuluma manje bebuka iTV lapha. Cha wena ke kuthiwa uthi awusebenzi umtshela but ngizwe umfowenu esuhlezi uphuzile and then ivalo kho umnaki indaba zokuthi uzafika emagcekeni komuntu wakho zingimisa kanjani? Hayi le ukuthi ngihlezi ngiphuzile ngizoyiphika. Yeah Kahle kahle ngiyapakathi na ngiyaphuza kwesinye isikhathi ngoba nalabo ngengiphuze nabo ukuthi ngiyaphuza isikhathi mina ngihambe ngoyilalela uyabo bona ke vele kushuthi bazuke bethenga uqala bafuna ukwenzani kushuthi mina kusuke kuphuza mina ngedwa kahle kahle into abayenzayo kushuthi basuke bethi abangidakisi uyabo mabebona ukuthi vele ngoba isikhathi esiningi bajwayele ukuthi befike mhlawumbe nami sengiyiphumulele sengiyilalela uyabo ngoba vele ngisuke kade ngihlalele mhlawumbe ngibhizi ngilungisa igceke noma ngiwasheya ngithi angihlalele endlini ngikhonzela ifoni ngokulalela umculo isikhathi esiningi kuphela. So uzizwa kanjani ngalento ayishoyo manje? Angikholwa nje kahle kahle angakayikholwa ngisafuna ukuthi ngeke ngizwe ngomnikazi wayo kahle kahle. No sizomlanda uAyanda. Angikayikholwa. Sizomlanda cause uAyanda but uThabo la uthi mayikade ephuma kuyobuka TV akasafuni ukulala naye akasafuni inkonzo yasekamereni. So nginombuzo la ukuthi kuyenzeka yini kwesinye isikhathi nithi nibuya iTV kanti nina business inkonzo? Kunokwenzeka ngoba ngino-amplifier omncane laphana ezifuzeni. Hey lapha ekamereni la i-TV manje njalo ilo i-DS yami ngi-connect ku-amplifier omncane then so nivula umsindo nina nibe busy? Ngivula umsindo kodwa ngisuke mhlawumbe kwenzekile kwesinye isikhathi ngibona uba futhi uselele kwesinye isikhathi futhi ngiyamvusa ngithi awulala ekamereni avela avuka umuntu wakhe ebuka iTV laphana then mase ngibuya ngisuke sengavela ukuthi uselele. Thabo nawe ngathi ulala kakhulu. Sikhuluma ngomuntu oyedwa ukuthi angisayikholwa noma sikhuluma ngomuntu oyedwa. Cha ngeke phela kahle kahle vele isikhathi esiningi mina ngisuke vele ngihleli. So emini ngiyavuka kwesinye isikhathi ke kakhulu kwesinye isikhathi mhlawumbe naye ngimsize ukuthi ngoba usuke efuna ukuvuka emsebenzini emini ke ngisuke ngibhizi nami ngisebenza khona la ngiyilalele ngithanda ifoni kakhulu ukuthi ngilalele imiculo yonke leyo nto leyo not ngoba ngisuke ngilele kakhulu bazi ngisuke ngifaka nama-earphone and anginandaba ne-TV bengingayihluphi ukuthi ngibe ngiyakhona. Okay into esizoyenza manje Solando Ayanda
akayikhulumele naye ngoba phela mhlambe ngizoqala ukizwa kangcono uma ngingezwa. akayikhulumele nje u-Ayanda ukuthi-ke nale ndaba imayelana nani. Hayi ngempela ngoba angiboni mhlambe asikhulumi ngomuntu oyedwa mhlambe ngazi. Ngiyakhokha mfowethu kuwela ngiyamnika imali u-Ayanda. Okay, ngiyayizwela ababukeli iningi le ndaba kuningi ukubuka kwama-TV kanti kuhlangane nokunye. Kodwa-ke mina ngikholelwa ukuthi-ke na sike sizwe no-Ayanda ukuthi yena olwakhe udaba luthini. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, oza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi, Magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. Ake babukeli sesimlandile u-Ayanda, akazoyikhulumela bakithi usaphila lo muntu, asikhulumi ngedlozi. Ayanda, sawubona. Sanibonani. Njani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila sisi. Hayi nasi siyaphila. Igama lami nguLungsta waka Black Life TV. Ngiyaxolisa nje ukuthi sizonihlasela la ekhaya. Simenywe nangu umuntu wakho ubambo lakho la. Uthe asize lana unodaba afisa ulidingida nanoba u2. Daba nani? So ngizomnyeka nje akhulume kancane. Daba. Sawubona. Ngabe Beba wazi njani? ya ngoba ngisho ukuthi cha ngoba echaza umsisi ukuthi mina ngibacelile ukuthi mhlawumbe befike la nginenkinga kunodaba kusho ukuthi ngifisa ukuthi mhlawumbe bengibonise kulona phakathi sekufika amakhamera wenze njani? cha ehlisa umaqala ulalela ukuthi kukhulunywa ngani. Hayi ukuthi mhlawumbe amakhamera kwenziwa cha kusobonisana kunodaba engifisa usibonisana yabo. Mhlawumbe asixolise ekutheni kube surprise mhlawumbe kodwa ke nami udaba okuphoqothe ngimthule mhlawumbe sibonisane ngalo uyoba nobafuna ekhona la nginenkinga kahle kahle ekuthini isimo asisafani njengoba kade usafika la ekhaya yabo. Selokhu nje mhlawumbe ngisekuphele mhlawumbe u3 months. Isimo kanjani bebe mhlawumbe isimo? Ngisacela mhlawumbe ungidedele ngeke ngisichaze mina. Alright. Into la yenzakalayo usungishintshele kahle kahle ngithi sengishintshe isimo sesingishintshele nje yabo noma ngingaye ngisho ushintshe wena wedwa ngqoyini kodwa isimo sesiphila ngazo la ekhaya ngisasithuli kahle. Usumuntu manje ohamba emsebenzini ngikubona kushuthi mina ngikubona mawusuha ohamba kuphela noma Ngiyasebenza nje noma ubuya cha ngicela ungilalela ngesimo sokuthini na mawubuya emsebenzini uyahamba uyobuka iTV kuze kushaye 11 12 ubuka iTV ubuye usuzolala yabo nalo muntu osuyobuka ke iTV ngazi ukuthi nami uyasebenza uyavuka ekseni kodwa egcineni ngikwazi ukuhlala nina kuze kushaye o12 unibuka ama-TV mangabe ngithi mhlawumbe ngikhuluma nawe noma ngithi ngiyakuthinta usuhlala ukhathele kodwa ukwazile ukuvuka uhambe uyobuka iTV yabo so ngikhathele umuntu okhathele mina ngazi ukuthi uyalala. Hayi iyona ke so into engixaka ngoba indlela eseni close kakhulu ngayo into enizele la mina emakhamera iyona into ezele la emakhamera yilokho mina ngifisa ukwazi ukuthi kahle kahle into esenihlanganisa kangaka nomfowethu ukuthi ngaze nihlale kuze uyazi nje ngisengibuka iTV ngithi uyazi ngisengibuka iTV ungilethela abantu angibazi labo sisi bayafika lana yini inkinga vele kodwa usisi la sikhulume into ekuyiyona kahle kahle engihluphayo awayini wena ngiyasichaza nje ukuthi ngibuka iTV ubuka iTV awusenazo nesikhathi ngihleli nomfowenu nje ayikhona unesikhathi naye kuphela usho phela uqondelwa ukuthi unesikhathi yini ungasebenzi 1 awusebenzi 1 awusebenzi manje kumele uyohlala nomuntu mina ngihlaleke mina ngibukane na ungasebenzi ke wena ke ngibuza mina kumele uyohlala uthunge imbadada ke wena kumele uhlale nomuntu osebenza uthunge imbadada mina ngasebenzi hayi Ayanda. mina inkulumo yakho angiyizwa kahle kahle iphozayo Ayanda. yebo sisi Atikike nomuntu wakho la ngithi uyena ukuthathile
la dukhona wathoza nizohlalisana nonke angithi enzela ukuthi ke nanikwazi ukuthi ke nikhulisane ndawonye. So manje ekamereni lamfowabo kuvalwe for hours wena ufike ekamereni lakhe usukhathele uthi akacabangeni. Hayi angikwazi ke lokho. Awukwazi. So akwazi kwenzeke lokho. Asas. Ulosebenzi uyasonda lo muntu. Uchaza ukutheni ngalokho? Siswami uyasonda lo muntu. Lo muntu akasebenzi 1. 2 lo muntu uhleze ehleli. 3 lo muntu mengiyobuka iTV ngibuka ekamereni lakhe ayikho iTV la. Ifile iTV. Mina mele ngenze njani iki? Akwazi mhlawumbe kuyibuye efonini yakho. Uyalala phela yena ubuye edakiwe alali. Akwazi usungisatisfy njengomuntu wesifazane. Ukusatisfy nje umuntu wesifazane ke akakwazi. Ukhathele ulele ngiyamvusa ngilele mina. Ngenze njani phindele ekamereni ngokuthi Malo satisfy. So mango satisfyeki ke uphindele ekamereni ngobuku TV you satisfy ekamereni. iya ngiyobuka iTV. Yobuku TV. Ngiyobuka iTV kamereni. Phew, okay, so ngaphandle Mina kokuthi ngangizama impilo. Ngamdlisa umfowabo. Angizwanga anda. ayanda sicela uphinde lento ayishoyo wenzeni sisi? Umdliseni. Wenzeni sisi ayanda? Ngangifuna impilo yami naye. Ngiyambona akane lutho obhaqa ababhobukile ngaphansi. Kwamanje lento egqokile uyithenge ngani akayibuza ngani ngoba uyazi ngiyatohoza mina. So manje wadlisa uRasta la. Rasta uyazi ukuthi udlisiwe. Ngizwe uRasta kuthiwa usezwafika nakini. Usebikile vele ma. Usebikile ma. Ubike ukuthini umdliseni? Uyazi uRasta siyakhala vele nje. Ukuthini? Ngimudlisile vele ngiqedile ngaye. Ngangizama impilo ngiqedile ngaye futhi. Ungidlisile? Mina ngazi siyathandana nje mama. Mina baba ungayinaki leyo nto leyo. Ngangilethele into engangilethele la uthi uzothandana naye. Uthi umuphi baba kufanele ngayinaki leyo nto leyo? Akasebenzi 1. Akasebenzi lo muntu. Uhleli. Ngihlale ke mina ngithuke imbatata uhleli lo muntu lo. Akwazi ngisho ukuthenga isinkwa lesa 15 rand uhleli lo muntu lo. Ngenze njani mina? Imali ngizamela mina. Umuphi baba umbambathayo la uthi akanaki? Imuphi lo umbambathayo? Nangu baba ngimbambathayo. Hayibo. Rasta tudlisiwe. Nange sembambatha wena futhi kanti ayanda nethandana wawufaka kanjani umuthi ayanda? Ngibuze nje noba futhi ukufaka komuthi wami 6-8 sidlulile ngisho na 6 asikho nesidingo sokuthi ngisho wamdisa kanjani ayanda? Ayanda ngani mneze ithuba ayichaze le ndaba wamdisa kanjani ayanda? Ayanda please chaza. Batshele mama uzeli. Kwayifike nenyama yenhloko. Go plastic wawu grey. Wayethulwa wathi ngiyiwashe ngayiwasha wathi ngiyipheke. Sela sengizoyiqobela khona anyanyisi. Babehleli bona la edaning. Ngase ngiqala ngifika nesithebe mina ngoba ngiyamazi vele uyayithanda inyama inganawo amanoni. Ngase sengimfakela ke. Hayi boyadlala mfethu userious ngani beshoyo? Wawumliselani? Inyama enhloko ngiyithanda mama. Angabaleki ngoba ngiyabona ukuthi konke engikufisayo uyakwenza. Hayibo. Konke ngidinga uyakwenza. Nalomuntu engithi indoda yami, le ngithi indoda yami ke njengamanje. Hayibo kanti lengane kwenzakala ngayo. Ubani indoda yakho njengamanje? Sengisho le ndoda yami lenginayo ke njengamanje. Lo bhuti ohleli duzo wakho. Akakwazi ngisho futhi ukufuna umsebenzi siswami. Ngitshela ukuthi akakwazi ukufuna umsebenzi. Uzama abafana abasebenza la left and right yena akakwazi. Uqenta akakwazi ukwazi ukuhlala yena. Hayi. La makhamera yakho hamba nawe. Hayi. Man wo. Mina umbuzo wami umile. Ngiyenza nje ngikhuluma noma wakho ukuthi. Hayi. Wena ngempela hayibo. Wo. Mina umbuzo wami umile. Wawungenza njani wena? Wena njengoba mina ngangithatha la ngithatha khona ngithi uzohlala nathi la.
ngithi ngenzela ukuthi uyekele ukurent ukwazi ukuthumela imali yakini wena wenza njani siphakelwe bani Wazibona ngosiphakela indoda. manje mina ngaphakelwa yini Bengadli kusho ukuthi mina mina ngaphakelwa yini nisiphakele ngibuza ukuthi mina Hayi, ngakho ngeke. bengadlini bengadli mina mina ngaphakelwa yini bengingadli cha umbuza ukuthi mina bengingadlini kade mina ngaphakelwa yini Usanda ukuze kuthiwa Kumele udlisiwe ngaphakela usanendaba nokuthi uthini? ukuthi mina angazi u-right mina for mina angazi uright for wena futhi nawe manje mfowethu hayi mina ngeke ngibone right angazi kodwa uma uthi ungidlisile mina cha kumele ngaphakelwa yini kahle wena futhi kumele cha mina ngaphakelwa yini ngumthakathi we hey mafowethu ngisubiza umama ngomthakathi no iyona ke le mhlambe yenza ukuthi azafuna ukuphila nami loduzana ile nto hayi ngisizeni kusikhakhana inkinga ngakithi ngisiza yena ngamhlisa vele ngamhlisa vele wena ubona ngidliswa ngempela ngoba esholo kahle kahle wenzela isiqhube esiphile kahle ngamhlisa vele kahle iphutha lami kakhulu uhamba uqasha hayi kunanto So nanginga ukuthi udlisiwe. hayi mangidlisa ungidlisa sihlela endlini uye yonke into senza yonke into la endlini uye wena fana uhambe khabe ba uzohamba wema into ezokusiza ngoba manje kusho ukuthi Okay, hayi ngizihamba nobabili bafo ngeke phela mawuthi ngizihamba nobabili ngoba kusho ukuthi ngifaka miningi mina ayindodana uright useyini eseyenzile ro oh uthi ke akahambe naye. uzohamba ngisazi ekusekhaya phela lana Isekhaya kwabo. usekhaya nje No, but ngisazomuphinda wena manje usujikela ngisazophinda thola umsebenzi nawe thola umsebenzi nawe wena uzobuyela emqashweni wakho lo ngimbuzo ngirentela ngizotshela ngaso lalela Imarasta okay imani kancane ayanda imancane ngiyangilahla la rasta uncamela ukuxosha wakwenu hayi ngifuna yena azole umuntu osifazana oqala la uma ngabe yena efika wamlanda sefika umlunduzana okay uthi akuhambe yena phela khona nina nizoba right asiqhubekele ukuhlala sobathathu kwemakujala akekho kodwa ngithandane la ngikhona mina futhi ulungile bafuna ukumukela phela angithi egcine ingane yasebenza hambani ke emqashweni nobabili amasende wanekile hambani emqashweni amasende uwanekile ngingaya ku-reach mina awenzi lutho wena urelaxile wena ekahle nawe ngicasula wena hayibo ekahle nawe hayi mathi hayi kakhulu ngiyaqolisa nje bafuna ukuzovela kanje mfowethu kodwa khona wena kahle usufike futhi ngisazoli-eda ngavuma usazophinda ndawonye la okay singaphikisana kuze kuyoshona ilanga ayanda ithini lokhuza yakho isiphetho sakho ufunani sisi mina engikufunayo akukho ngizophila naye kuphela uzophila noba ngizophila naye engamdlisa umusha ngegama ngizophila nalo engamdlisa ubani igama engizophila naye uRasta engizophila naye so indaba kaThaba ayiseke angeke ngisakwazi noThabo Thabo kuthiwa wena usebenza idliso guys liyaphumelelisa lenza konke ngoba usuku mina ngiyasaba leli dliso lakho ulisho ngisho naphambi kwakho umuntu hayi ukhambela manga udala ayikho lo nto ethunga imbadada yena utheni ukuthenga imbadada sukuhleli denke umuntu wesilisa Thabo ngiyaxolisa uhambo odla lapha enshayithini odla lapha emhlambini mina ngiyayizwa nje lento namanje lento kahle kahle angibuye ngayikholwa ngibona inkinga nje sizoqhubeka ngoba wena uyisiyoyo senzoqhubeka phela usubuyelela yebo angendaba okay Thabo ke wena Thabo isiphetho sakho sithini hayi lento kahle kahle ishayisinzothini sidinga ukuthi mhlawumbe nenhliziyo kwamanje ayidinga ukuthi mhlawumbe ngoba la sesikhuluma la ngendaba yethu angisangishiqiniso singamdlisi hayibo angisenza wena ukuthi ugqoke i-anda wena uthole nobhiya nophuzayo khona vele kubona ngoba kusho egcineni vele kuyafana akusizi ukuthi umuntu wenza ngiyamthanda kodwa egcineni mangabe esho naye ukuthi wenzani nami futhi ngiyabona kahle I think kufanele idluliselwe kwabadala yabo ukuze mhlawumbe egcine kukwazi ukuthi kulungise kumele so ngibona noma ngazama ukuna 10000 njengabanika wona noma ukuthi angithambisele lapha nakhulume nabafowabo okay ke Rasta ke sizoyiphutha on hold lento yamalobolo lento enizama ukuyenza nangu uThabo ngoba usekhipha indaba enkulu la ukuthi ukudlisile
uthi Uyakholelwa uzocela. lento sisi lokuthi Angisazi ngoba vele ubaba uyabona naye ukuthi ayikho into azoyiqhubeka nobaba. Bathi-ke umuntu adlisiwe nihlanganaphi bathe ngicela ukuthatha elathaba ukuthi athi uzofaka abantu abadala bala ekhaya. Akunankinga ungababiza Mbizwa abantu abadala. So isiphethe ileso. Ya kuze ngoba manje ngibalela ukuthi ake Nabo futhi ngikwazi nje mhlawumbe ngigcine bayangitshintsha soqhatsha umuntu Nabo bangakutshela ba. imali badla konke siyadla nabo Yo, niyayizwela ke babukeli beBlack Life TV. sokubanakela Masethi-ke nusisi-ke nudlisile uRasta ngala kakholwa uThabo uthi akubizwa abantu abadala nami ngivumelana naye akulandwa abadala ngoba le isidinga abadala ngempela ngoba ingaphezulu kwamandla ngiyaqala ukuza umuntu emtshela emehlweni ukuthi ngidlisile yena aphike ame ngobhozo. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. The Black Life TV.